Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Uphuthu kingaje ngebhozo majuji Qomane. So bafo just to give you ama tips ambalwa nje angakusiza uma ufuna ukuyokhuluma nentombazana. Ngikuphathele wona nje ngiyathemba ukuthi khona lazo kwenza khona ukuthi kube khona ushintsho novalo lwakho lithi kuyehla kancane yabo. So the first one nje ngaleko nje ukuthi small isikhathi, the first one ukuthi mangabuye intombazana into ekumele uyazi intombazana isuke ingarecord akekho ayithi mic esuke ikhona intombazaneni yokuthi irecord mhlambe mangabe ufike wabheda kuyona izohamba izwisa abantu bese ugcina uhlekwa izwe lonke cha kusuke kuwena nayo kuphela engekho umunye umuntu. So noma ngathiwa ukhuluma uthini kuyona intombazana abukho ubufakazi obusalayo obuzofika ebulalelise kuthiwa izwana uthi ubethini yabo. So ngamanye amazwi uma uye entombazaneni nje iya ukhululeke ngoba lento ozoyisho noma ngathi uzwile nawe cha ubhedile abukho ubufakazi ayirecord intombazana ayirecord. So kumele ukukhumbule lokho ukuthi noma ngathi uyasaba ukuthi uzobheda noma ngathi ufike wabheda ayingeke record intombazana. So that is itip yokuqala engikushiya nayo, ayirecord intombazana. Okwesibili ke ngihlezi ngikusho lokho ngithi khuluma nabantu ongabajwayela iqaqeka nje akudingi ukuthi uzukhulume nentombazane kuphela, khuluma nabantu, khulumisa ugogo, khulumisa umkhulu, khulumisa umama, khulumisa ubaba, khulumisa intombazane engakuchazi, khulumisa ekuchazayo. But nje into ebalekile la ukuthi ukhulume nabantu uqaqulimi ufunda ukukhuluma. Uqala ingxoxo nje nomjito ongamazi mhlambe ohlele eduze kwakho noma kiphi umbingelele bese umshaya ngestorage sakho naye azathi ukuthi lo mjito wayesekhululeka kangaka naye ke lo mjito uzokhululeka naye aqale engage nikhulume kube mnandi yabo. So intombazane iwina kanjalo, intombazane wathola kanjalo kahle kahle ngokuthi ube mjito wazi ukuthi uzikhulumele ungahlezi utense uhlinile kuba ngathi umhlaba yakunukela because mangabe unjalo nabantu bazokuhlinela ngoba phela basuke becathi uhlinele bona nabo bazokuhlinela bekuphendule kabi yabo nje bengakunaki yonke leyo nto. So relaxa umjito okhululekile oyihlekelayo all right okhuluma na wonke umuntu nabantu bayakusenza cha u right lo muntu uyazikhulumela kanankinga yabo. So qaqa ulimi uqaqa kanjalo nokuthi ukhulumisa abantu baziyo kuphela yabo. So okugcina ngifuna wazi ukuthi ke akubona okugcina kusela ukuthi so ukuthi ke ngifuna ususemqondweni manje ukuthi ke yabo uma yentombazaneni susa lento ukuthi uyoyishela intombazana kukhiphe nje lokho kukhipha ngoba iyona into ezokuqeda umdlandla because usuke ucabanga ukuthi njengoba ngiyomshayela ngizokhuluma ngithini mapha amagama ekufanele ngiwasho so uyaqala uyastressa ngento engafanele ustresse ngayo yabo. So nje emqondweni ukuthi uyomshayela uyakeni uyokhuluma naye njengomuntu onormal njengoba usukhuluma nomngane wakho so uyozixoxela nje naye yabo. So exoxeni kwakho naye ugcine wenza njani ubuya nenamba yakhe. So mawenze njalo imishini isuke ihambe kahle. Susa nje lento ukuthi uyomshayela kumele ufike namagama acwecuya azomenza nje achaze cha khohla nje susa leyo nto ukuthi uyomshayela uyokhuluma naye uyozixoxela naye yabo. Uzobona ushintsho oluzokwenzeka uzolibona nje uyobona yabo nje umuntu okwaziyo ukuthi akhulume nomuntu akhiphe lento ukuthi uyashela uzobona izinto nje uzobona nje kubuthaphuthapha amantombazane mhlawumbe usukunawo kwilist yakho mhlawumbe noma ukhuluma nawo WhatsApp izinto ezikanjalo yabo. So okugcina ngithi ke shona khona mangithi shona khona iyakhona intombazaneni kohlo ukuthi kuzohamba kanjani shona khona abantu ebalekile ukuthi uye khona. So mangabe unesibindi sokuya khona entombazaneni definitely mangabe usufikile kuyona intombazane imlomo uzovula khona ozokusho entombazaneni. So uma unesibindi sokuya entombazaneni hayi mfethu uya 50% nje usu-achievile yabo ngoba into eshaya kakhulu ukuthi uye khona ngisho ngathi uyazi ukuthi uyoyixoxela nje nayo but uma ungenazo isibindi sokuthi uhambe kuyona intombazane kubanzima. That's why ngithi shona khona
ngoba mangabe usufikile kuyona intombazane na kanjani umlomo usuvula. So ngisho ngathi uthini. And into ekumele uyazi ngamantombazane, it's all about the numbers fethu. Kuya ngokuthi yabo nje masingathi esontweni lonke mhlawumbe uthola uhlangane namantombazane awu10, ngeke ungitshele ukuthi kulawo mantombazane wonke awu10 akuchithile, akukwazi. Akhona awu5 mhlawumbe ake nje awu5 angeke kunikeze inamba azokuchitha, bese kulawo amanye awu5 azokunikeza inamba, and then kulo 5 akunikeza inamba ngeke ungitshele ukuthi mhlawumbe awu2 izinto zihamba kahle kuona, yabo. Mhlawumbe amanye kuphela khona amantombazane ukuthi kunikeza inamba nje just ukuthi usuke eduze kwayo. The moment usuthi uyifonela usuyichaza ukuthi ubani noma usuyi-WhatsApp, block nje same time, yabo. So kulo 5 okunikeza inamba khona u2 izinto ezokuhambela kahle, yabo, na kanjani noma oyedwa-ke, yabo. So nje shona khona mfowethu ungasabi, and always ukhumbule mfowethu ukuthi-ke entweni ozenzayo sebenza sijazi, yabo. Lento ngifuna ukuyigqugquzela ukuze mfethu wazi ukuthi impilo iyaqhubeka, ayipheleli nje la, yabo. Uqaphele, sebenzisa ijazi, ungathi ubulawa indlala ubona ithuba bese nganitshela ukuthi hayi konke ngizibenzisa mina iyangilimaza, bese ucabanga ukuthi amajita akho uzowatshelana. Hayi ngeke, bese uyangena sikuni, kanti engeneni kwakho sikuni sekukushintsha kwempilo yakho, yabo. So be careful, ungenzi izinto. Mina le pressure yabangani, mina ngenkani bayangazi abangani bami engihlala nabo, ziningi ezinye izinto ababefuna senze ndawonye kodwa ngenxa yenkani enginayo akokunye nje base bengishiya because bazi lo ngeke azavuma ukuyenza leyo nto, yabo. Masithi sokwenza ukuthi ngeke azavuma because mina ngiyazazi ngeke kufike ukuthi nje asenze ukuthi mangihambisani naleyo nto, ngeke ngihambisani. Inkani nginayo, leyo peer pressure leyo ayinje peer pressure abangani ngiyakwazi ukuthi ngiyimanage kahle ngoba namanje isakhona, but nje ngiyakwazi ukubona ukuthi lo noma lokhu akukuhle kumina, yabo. Kufana nokuthi sisondele enganeni ezincane, abantu abasayama teenage, angakabi mdala ngaleyo ndlela, but nje mawusathi thing nje ngeke ngidlalele kude kunawe, yabo, ngoba ngiyazi ukuthi umphumela usondela kumuntu oyi-teenage unjani. So mina ngifuna umuntu owaziyo ukuthi wenzani, umuntu osekhulile, umuntu othatha isinqumo, hayi umuntu osafaka induku kubo kuthula le kwajani washaya cimi yasaba bese egcina sengiphonsa odakeni. Ngifuna umuntu owaziyo ukuthi wenzani, mawukuthi yabo nje umuntu straight, ngizwana negenge kanjalo esimatured, yabo. So nje nawe ngifuna ube umuntu kanjalo, ungenza izinto ngenxa yabangani bakho ukuthi hayi ulethe ingane endlini but awuzange ulokhuze, awuzange ushayisana ngenxa ukuthi ibifuna mhlambe ukuthi ningasebenzisi ijazi, bese ucathi hayi bazokubona njengenyoni. Well kungcono ukuba inyoni kodwa ingqondo uyisebenzise, i-right inyoni enengqondo, yabo. So be careful.